Ihhotela Hilton ilona manje likhahlamezekile emkhakheni wezokuvakasha ngenxa ye-COVID-19. Leli hotela elinezinkanyezi ezinhlanu ngokwezinga loqophelo lalo laqala ukusebenza ngo-1997. Laziwa kakhulu ngokusingatha imicimbi ehlabahlosile njengoba lisingatha izihloko, isicukuthwane nosaziwayo bamazwe omhlaba. Lakhele nesikhungo esisingatha imicimbi nezingqungquthela zomhlaba i-Albert Luthuli Convention Center. Lesikhungo sike savotelwa njengesikhungo esingcono kunazo zonke e-Afrika. Ngenxa yokubhedwa kwe-COVID-19, i-ICC kudinga ukuthi ihoqise imihlangano emikhulu lokhu kwaba nemthelelo omubi kuleli hotela. Umasipala waseThekwini uthi zikhona izinhlelo zokulekelela izindawo ezifana naleli hotela. Kuzo kukhona ukwehlisa intela nentengo yezinsiza zikamasipala esikhokhelwayo. From the city side, what we are looking at around the issues of rates or even maybe delays in the payment for services such as water and electricity. Uhulumeni wesifundazwe uthi usebenzisana nayo yonke imikhakha ukuqinisekisa ukuvuselelwa komnotho nokuhlenga imisebenzi. We will continue to work with the management of Hilton Hotel to make the reopening sooner rather than later. This is all part of the impact of COVID-19. IHilton akulona kuphela hotela esifundazweni elikhahlanyezwe ukubhedwa kwe-COVID-19. Akhona amanye okufaka phakathi izindawo zokulalisa izivakashi konke kwahlengwa nyakenye.